Siyabonga. Ndabezitha. Siyabonga kakhulu. Makhaya. Umuntu olamukelile uqolo lakho. Ndabezitha siyabonga kakhulu. Iqala lingolingo. Uyacaca nje ukuthi emlayezweni ayikhuluma uMakhaya. Yeah. uZulu uwonkana isikhathi sokuthi ubambane. Yeah. Kulukhuni ukuthi abantu bakhulume ngento nabo abangayazi. Angimthwesanga kakhulu mina amacala uMakhaya. Yeah. Ngoba nawo bengazi ukuthi kushuthi ubala umuntu ekhulunywa ngaye. Yeah. Nesimo ukuthi besimbaza. Yeah. Kodwa uyabona ukuthi iyona into ebishiwo inalo iqiniso. Ububona futhi ukuthi konke ekukhulunywa ngakho akukhona. Ngokukhula sase siyabona ukuthi akuyena uMakhaya khona abasemva kwakhe uMakhaya. Ndabezitha. Isifiso sethu ukuthi uMakhaya uyinsizwa unezingane. Sifisa ukuthi kube khona ushintsho empilweni zabantu bakithi bekonkana. Yeah. Ingakho thina siphusha ubumbano nokunite kakhulu ngoba uma sibambisene ngeke singenwe abantu kalula. Uma sibambisene izwe leli lokhokho bethu ingampela uMakhaya unama-viewers macimana amaningi njengawe. Ndabezitha. Kubalulekile ukuphuma kuMakhaya kube yinto eyakhayo nezokwakha isizwe. Ngoba umhlaba wethu usulapho ususekuthini akwakhiwe isizwe. Yebo khona kungadlalwa kwenziwe konke lokho kukhona impilo iqhubeka impilo njengapho kodwa kubalekile ukuthi akuvuka isizwe sokhokho asenze isiqinisekiso ukuthi masibambisana khona la esiya khona phambili. Yilokho mina engifisa ukuthi sikwenze. Kuningi asazokwenza ukulandela amagama akhe njengoMakhaya ukuvela kokhokho bethu. Njengoba ziningi insizwa zengaka amakhaya la. Ingoba sikwazile ukungena saletha ukuthula. Insizwa bengazwani sakwazi ukuzenza izwane. Sase sibuka ukuthi abantu bakithi bayaqhathwa kufanele bafe kufanele babulalane. Baningi abanye abangakholwa ukuthi uMakhaya mhlambe njengobe la baze ngeke ngibone nje omunye ethi leyo ndoda yake siyokuthuma uphuthu. Angjalo macingwane. Akasoze alimala ngesandla sami nesandla sakithi nesandla sabafowethu noma ngihola insizwa. Kodwa cha uMakhaya uyohleze evikelekile nje ngoba sifuna ukubona ushintsha impilo zabantu ngento ephuma la uMakhaya emlomeni. Siyabukela uqolo lwamakhaya amacingwane. Siyabonga nalutho sihlanganise kanje. Sithokoza kakhulu Ndabezitha. Siyathokoza kakhulu Ndabezitha. Bese abantu bekhuluma udoti ke bethi uzola uhloniphe, uzola ukwazi ukuhlonipha umuntu one wazowaphindelela wazona wayengena emaxhibeni. Kodwa ukwazi ukuhlonipha. Lokho kwenziwe inkosi yesizwe Mancinza Zondi eBhambatha naso sonke isizwe zakwaZulu. Unqande umfula okungenise wazowahlula ngisho abasondezeli belembe nabasondezeli bendlulamithi kodwa wawunqanda lo mfula. Lokho kuwodwa kuyinto enkulu kakhulu. Ngithi ke njengamanje engiyakuthobeka kakhulu ngiyacela ukuthi inkosi yesizwe iphuthume la iphuthuma khona kodwa ke ekuhlakuleni kwethu abanga ukuthi indlela iyaphambili Ndabezitha. Angayishaya ukuthi